Amahubo 102. Jehova, yizwa umkhuleko wami. Ukukhala kwami makufinyelele kuwe. Ungafihli ubuso bakho kimi ngosuku losizi lwami. Beka indlebe yakho kimi. Ngosuku engimemeza ngalo usheshe ungiphendule. Ngokuba izinsuku zami ziphelile njengomusi. Amathambo ashile njengezinkuni. Inhliziyo yami ishayiwe. Ibunile njengotshani. Ngokuba ngiyakhohlwa ukudla isinkwa sami. Ngenxa yezwi lokubula kwami. Amathambo ami anamathele enyameni yami. Ngiyafana nevuba ehlane. Nginjengesikhova kwahlongasibi. Ngiyaqwasha. Nginjengenyoni eyodwa ophahleni lwendlu. Izitha zami ziyangithuka usuku lonke. Abahlanya ngami bayangiqalekisa. Ngokuba ngidlile umlotha njengesinkwa. Nophuzo lwami ngiluxubanisile nezinyembezi. Ngenxa yentukuthelo nolaka lwakho ungifukulile wangilahla. Izinsuku zami zinjengethunzi elandayo. Mina uqobo ngiyabuna njengotshani. Kepha wena Jehova uyakuhlala kuze kube phakade. Nesikhumbuzo sakho ezizukulwaneni ngezizukulwane. Uyakuvuka uhawukele iSiyoni. Sekuyisikhathi sokuliphatha ngomusa. Yebo, isikhathi esimisiweyo sesifikile. Ngokuba izinceku zalo ziyathokoza ngamatshe alo. Zihawukele uthuli lwalo. Khona abezizwe bayakulesaba igama likaJehova. Amakhosi onke omhlaba inkazimulo yakho. Ngokuba uJehova ulakhile iSiyoni. Ubonakele enkazimulweni yakhe. Wanaka umkhuleko wabangenalutho. Engawudeleli umthandazo wabo. Lokhu kuyakulotshelwa isizukulwane esizayo. Abantu abayakudalwa bayakudumisa uJehova. Ngokuba ubheke phansi esekuphakameni kwakhe okungcwele. Wabuka umhlaba esezulwini. Ukuba ezwe ukubula kwesiboshwa. Akhulule abantwana bokufa. Ukuze kumenyezelwe eSiyoni igama likaJehova. Nodumo lwakhe eJerusalema. Nxa izizwe zibuthana ndawonye. Kanye nemibuso ukumkhonza uJehova. Wanciphisa amandla ami endleleni. Wafinyeza izinsuku zami. Ngithi, Nkulunkulu wami, ungangisusi engxenyeni yezinsuku zami. Iminyaka yakho isezizukulwaneni ngezizukulwane. Endulo wawusekela umhlaba. Izulu lingumsebenzi wezandla zakho. Kuyakubhubha lokhu. Kepha uyakuma. Yebo, kuyakuguga konke njengengubo. Njengesambatho uyakuqula, kuguqulwe. Kepha unguwe njalo. Iminyaka yakho ayikuphela. Abantwana bezinceku zakho bayakuhlala. Inzalo yabo iyakuma phambi kwakho.